sanibonani bo choms, angilethi ibhadi asambeni sesontweni ngiqalile inkonzo zephasika. Nayi OOTD yami-ke guys. Hilami. Mr. Price, isiketi sami Mr. Price, iskipa sami Mr. Price. Ngizophatha lesikhwama sami saka Zara. Ngizophatha isiketi sami saka Zara, and yeah guys, sofaka iperfume siphume sambe ngoba wow, ngaze ngalate kuyiphasika, inkonzo yokuqala yephasika sengilate mina, and kuyanetha cats and dogs, kuyanetha but kuyashisa futhi angiyazi nale weather, angiyazi kodwa ke asambeni sesontweni ngizomsusa lo ngisazomsusa guys ukuthi ngilate isicefe. Niyabona ke bochoms ukuthi ngigcine ngimsusile lo ade sekhanda, isikhwama sami lesiyana saka Zara, inecklace yami le ngifakile ngayithenga A5. Ngisendleleni yesontweni manje, sengidlule egarage ngathenga amanzi, ngathenga uchephisi, yazazi ke ngiyithanda uchephisi. Ngafika guys esontweni mengajabule kanjena ke, nakho ke bayangishutha ngiyawokha ngiyongena esontweni, angihappy kanje kaze yamuhle. Suggest and say, for we walk not by sight, but by faith. The statements upon